Isigcawu seshumi nesikhombisa sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi ukhabazela. Lidumi ikhanda kukhabazela afikelwe ingxubevange yemizwa. Athatha ucelemba wakhe ehla eyophuma esangweni. Ahambe engazazi nokuthi uyaphi aze afike ahlale phezu kwetshe elaliseceleni kwendlela. Aqoshame egobodisile ebeka isandla esinye sasekhanda. Kukhona into ethi kuye, yize noma kwakufanelayo eGoli ukuyozamela abantwana bakhe, kodwa kuba kahambanga ngaba kakaze ashiye umkakhe esicengeni sengcuphe efela ngaphansi kwalesi simo esihlasimulisa igazi. Iyagijima ingqondo kukhabazela nenhliziyo ishaya ngamandla ngowesifazane owayemthanda owasalendle nesalukazi singumamezala ongunina okuyena kuphela owayesemthatha njengonina. Phela uZethu wayengowesifazane owaziyo ukuthi uyise nonina basemzini. Ngakho indlela owayezwana ngayo nonina zala yayiveza nje ukuthi useyofela la ekhaya. Kuwo lowo mnyama wokusala nalonina okwase kungowokugcina, ukhabazela ufikelwa isithombe sosizi olwafikela umkakhe mhla uphuma umphefumulo kunina ezwa kuthiwa wathulela ezandleni zakhe uZethu emveni kwephika okuthiwa lamvuka isikhashana kwamenene. Ibitoza inhliziyo kukhabazela afise ngabe uZethu wayazi ukuthi isalukazi esiwunina zala asibulawanga yiphika njengoba kucatshangwa. Oh, yeke uZethu wami madoda. Enhle intokazi lena eyayingadle ngakukhuluma. Omuhle umuntu wakaKhuzwayo owayehlale ehlekela noma izimo zizimbi. Acwebe izinyembezi ukhabazela uma ecabanga ukuthi isimo saba sibi kanjani emveni komngcwabo wesalukazi njengoba uZethu kwase kufuneka ukuba izamele ngokwakhe ukukhulisa abantwana. Noma imuphi umuntu wesifazane wayengabalekela kubo ukuze athole ukwesekwa kulolu sizi lwezingane ezikhulayo. Iphinde ibitoza inhliziyo uma ecabanga ukuthi uye kuqala lo dingeni owamhlangabeza samuntu ozomkhalisa kanti uthi lala lulaza wazi kahle ukuthi nguye ngaphakathi uyena umenzi. Ulale ngexolo mama. Asukume ukhabazela agudle enyusa lona ukhalo lolu ngenhliziyo ethi makaye emanxiweni ekhaya. Kukhona umoya ofuna ukumhlanhlathekisa noma aye nje noma kisemathuneni oyisemkhulu. Kwazi bani, uma kunjena kuhle umuntu akaye noma isezaleni lomlotha ehlikihla ngawo inkaba noma ke nje umquba wemfuyo eyinsila yemvelaphi yakhe. Hlezi izimpendulo zakhe zilapha. Indlela useyifuna ngonyawo njengoba kumnyama tsu lapha. Nezulu lukhomba ukufuna ukwehlisa isihlangu. Uyafufutheka akazazi nokuthi uyokwenzani. Kodwa kungokokuqala ngqa ukhabazela efikelwa isibindi sokuyosondela akephonseke nje netshe. Emehlweni ucwela izinyembezi kanti namakhaza asho khona kwazise ubusika sebuyavalelisa. Afuthuzele yowela emfuleni ehambe egilikidele eziseleni eseyitshelile ukuthi uyobika indaba yakhe kwabadala bakhe abangasekho. Hleze bamnikeza icebo. Oh, kuyazisa ngezingane zami esezingondi ngasithebeni nje sekufanele kuphonselwane ngazo wena owabona ibhola lomnqakiswano. Abantwana bami bahleli nenyoka endlini. Ibhube selibakhotha amanxeba kodwa libe libahalela lihalela negazi labo. Oh, thethelela simakade wezulu. Kusenjalo afikelwe isiyezi inhliziyo ukuthi mayime ezukushisa ngazo ukuthi kuqhamukephi. Ame abambelele eqolo ecimeza amehlo ebuye wavule ngethemba lokubuyelwa ngamandla. Kungenzeka yini ukuthi nami lo mfazi usengidlisile? Kwakhona lokhu kudle bengikudla bekufakweni kade. Lumshaye futhi uvalo. Ngingafa konje yini? Ngishiya abantu bami
bekulolutho olubishayo ahlale phansi edonsa umoya ubuye kancane futhi asukume atotobele ngasemanxiweni. Njengawo wonke amathuna asemakhaya awakakhabazela ngaphansi kwezihlahla ezinde ezenze ihlashana eliseceleni kwenxiwa lomuzi kwakungowakubo. Kuthule lapha emathuneni, uye kuphela ozwakalayo nje ehefuzela ephefumulela phezulu. Maningana amathuna lapha kubandakanya awamalungu omndeni awaziwayo ngoba vele ngamathuna amadala lawa naye akhule wazi. Awaqaphele lawa amabili kube ukuthi-ke kodwa akazi ukuthi ilona kuyiliphi elikanina kanjalo nelomkakhe. Futhi-ke njengoba kusebusuku nje akulula nokubona elidalana kunelinye, ubezokwazi lapho ukwehlukanisa. Iyodwa efiswa ukhabazela ukwakha uxolo nabaphansi. Limxini iphike sephakathi kwawo amathuna lawa ezwe kusengazi ukuthi kunento emgwaza enhliziyweni. Agobe ayayame ngayo indunduma le ngesandla ngesikhathi esinye siphuthuma ukudambisa inhliziyo lesiyitshutshumba. Akhulume ekhondeme njalo. Ngizweleni mama, bekani indlebe yenu ey'fisweni zami ngalomuzi nawakha nawukhulisa kanzima nangeyikhwepha zobufazi. Aphumputhe eyaluzisa isandla sobunxele kwelinye ithuna nesokudla kwelinye. Mngami, ngixolele, phakama ubhekise ikhanda lesihe ey'nganeni zakhe ezikudingayo imihla namalanga. Salangisenulwehlisa lolu laka. Ukhuluma nje uyedwa phakathi kobusuku ngezwe linephika. Liqala ukukemezela nje izulu, uyathandaza, uyakhuleka, uzethula ubuze bakhe. Aphuthaza amatshe lapha phansi emathuneni, aphimisela amathe kuwo maqede, aphonse ethuneni, enze okufanayo nakuleli elinye. Lishaye ngamandla imvula, kusiza ukuthi lapha khona kuphansi kwezihlahla zamathuna. Kodwa kuyezwakala ukuthi ikhula ngesantsha esinamandla. Futhi-ke ngazuthi-ke iza nomoya nokuduma. Ukhabazela afikelwe umuzwa wokuba sekhaya ume lapha. Kuyakekho omunye umuntu ongamuzwa amqonde kangcono ukwedlula laba besifazane ababili abalele lapha. Kukuphi ukuphepha kwami kulowa muzi? Kwakhona nje yini ebizwa ngami kuwo ngaphandle kwey'ngane zami? Ahlale phansi esezinikele emvuleni lesimnethe wamanzi te. Abitoze eshaywa nayintwabi kucaca nje ukuthi ikhona lento ayidlile. Akakhumbuli ukuthi uhlale kwaze kwaba isikhathi esingakanani nokuthi uzumeke nini njengoba evuka nje ethola ukuthi lisayibhika futhi lokho kunamandla. Ezwe ukuthi leli phike belimvuka selide ukudamba. Athatha ucelemba wakhe athungatha indlela ezombuyisela ekhaya. Liyayidliva. Iyamphazamisa lento yokuthi yima kusephakathi kwamabili. Ubefisa sengazi ukuthi ngabe sekusile. Ayikho lento ayiyele ekhaya. Kodwa inhliziyo isey'nganeni zakhe. Kumnyama nalapha ahamba khona. Nendlela useyibona uma kuphayiza umbani wezulu njengoba seliduma nje. Uyimisele ngokuyobheka egumbini labafana ukuthi baphephile yini. Awamkhulula amazwi okuphepha kwey'ngane udinge namvalelise ngawo ngesikhathi ephuma efulathela umuzi. Njengoba ewela umfula nje, ashawe uvalo uma ebuyelwa isithombe saleli iphupha avuke nalo emathuneni. Uphuphe ebhukuda kodwa futhi kusengazi ukuthi le ndawo abhukuda kuyo umfula obungenisa okuthe engazelele wabona sekuyizingodi ezemukayo nabantu ebebekhala ubumayimaye bemuka nomfula. Uphume ngokushesha okuthe uma esesonqenqemeni lomfula eqaphelisisa wabona ukuthi omunye walaba abantu ebebemuka nomfula uhlanganani. Ubekhala kabuhlungu eveza isandla samuntu ofuna ukutakula. Ukhabazela uzamile kodwa umfula ubugcwala ngesivinini esinamandla.
Ubuye lo wamuzwa benawe ephusheni ngesikhathi eyibuka indodana yakhe yehla nomfulo obusugcwele ukhukhula kwasani. Ahambe khwabuzele ebumnyameni egudla ukhalo oliyela ngasemzini wakhe. Yeka ngomfana wami. Kumnyama lokho ukuthi bangashayisana ngezifuba nahlangana nabo. Le ndlela yesintu igudla phakathi kwezihlahla. Umanzi nte yonke into ayigqokile. Iyabanda nemvula yakhona usemayoywana. Usekafike lona umqondo wokukhumula kwayingubo lezi ayigqokile ngoba seziyamsinda. Yali ingqondo ngelokuthi uzokwehluka ngani kumthakathi uma nje engahlangana nomuntu lapha. Ahambe indlela eyizwa ngonyawo abuye akhanyiselwe umbani wezulu azaqhamukele ngakwakhe. Aqaphela umizulu liphayiza ukuthi kukhona imoto eme lapha ngaphandle kwakhe. Inqomondo yeveni athi umesondela waqaphela ukuthi elikaneli usonhlalakahle. Hayibo. Uneli ufuna lapha ngalesi sikhathi. Esondela elunguze ewindini lomshayeli. Lithatha isikhathi futhi izulu kuphazima. Phela yila zobona ngalo lapha ngaphakathi uma kukhona umuntu. Ame alinde umbani wezulu. Ekugcineni liphayize. Abone ukuthi kukhona uneli. Uhleli uncikile nje esitulweni waqonda wena owabona umuntu ehlele etekisini. Usonge izandla zaphambana lapha esifubeni kuye. Ukabazela kaqondi noma uzumeke walala noma kwenze njani. Angqongqoze windini eshaya. Neli. Du. Angqongqoze futhi kulokhu ngesankahla. Neli. Du. Sekugida amahashe esifubeni kukabazela ngoNeli azi kahle ukuthi uDingeni ubesengamenza noma yini uma behlangana umekhumbula isimo yena ukabazela ahlukane noDingeni eyisona. Neli. Yimina. Neli. Vula.